Ushuthi angazi kwenze njani ngathi liblockile. Hey, awuhambe ulungise itoilet. Ama-toilet ablockwayo. Musani ukusebenzisa o-newspaper, akhona ama-toilet paper. Ah, angazi mlungu but ake Hamba ngilungise, ulungise angazi. itoilet. Mhlawumbe ngahle ngibuye ngibuyisise mlungu. Hey, ngiyabona ithuna lengane. Bethemba, kanti uyamazi lo muntu. Oh hayi umfowethu lona komunye umama kusho ukuthi usisi kubaba yes abantwana be Bongo. Ey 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 yabo. Ngizophuma manje mlungu. Yes yes yes. Bongo. Yazi Bongo anocabanga ayi yabo make ngaphunyuka la. Ngaphunyuka. Ngaphunyuka uyaklina. Ngaphunyuka uyaklina. So mlungu, Yini kodwa Bongo? nivele waba nesisu nje nami singiphuthumayo angasisi amasi. Bonga ayikho indlela engingathi maningena ngayo emathole emathole nibe nendlela enizokwenza ngayo lethi izwakala kube manje kuyaphihlika kuyaphahlaka kuyabhodloka kuzwa ngisho umuntu odlula ngomgwaqo. Ah, ushuthi angazi nami isisu nje singiphethe. Angithi le toilet lami la ngaphandle aliphuma. Kona ngempela kufanele ukuthi ngabula yithi kufanele ngabe usetoilet lakho ngale. Ah, Manje nakamakhelwane baphumile baphumile kunuka yonke indawo umgwaqo kusuka la kuye le khona house. Kahle mlungu. Ushuthi angazi kwenze njani ngathi liblockile. Hey, awuhambe ulungise itoilet. Ama-toilet ablockwayo. Musani ukusebenzisa o-newspaper, akhona ama-toilet paper. Ah, angazi mlungu but ake Hamba ngilungise, ulungise angazi. itoilet. Mhlawumbe ngahle ngibuye ngibuyisise mlungu. Ungayikhethi future yakho kodwa angeke ipasi yakho. Ungakhethi inkosikazi kodwa umndeni angeke nawe uyazi. Kwala noma beyihlupho angeke ulahle igazi lakho. Obohlala okhala njalo uyahlanyisa uyakhulisa. Isikhathi 74. Ngibuye emsebenzini ngikhathele uhleli nje ayikho into oyenzayo. Mina ngazi ukuthi ngenze ngenze njani. Awubuye kumaningi awusukume ngendlula umbhede. Sukuma. Ngibambise ngale Themba. Mina ngazi ngenze njani. Yonke into igcwele yonke umanikiniki la endlini. Ayikho into oyenzayo. Yonke into yonakele. Awubuke nje. Akuhlali Themba lento lana. Kufanele uma ufunda iphepha njalo uliqoqe. Angazi ucabanga kangakanani. Ayisuka. Awubheke ingubo zakho egcwele phansi. Themba funa ngize ngize ngithini? Imicamelo yonke iyalungiswa. Bambatha imicamelo uma wendlula. Themba angazi Themba kutshele kangaki ukuthi qoqa ingubo zakho usunyabaze izinto phansi Themba ngize ngenze njani? Themba ngenze njani Themba? Boy. Mancane uhlale phansi. Themba ngingahlala phansi kanjani? Hlala phansi. Nyawu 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 nyawu. So okubuya emsebenzini uhlale phansi uphuze itiye uthule. Ubuye emsebenzini uhlale phansi uphuze itiye uthule. Manje sonke isikhathi uyakhuluma uyakhuluma so sikubize ngonyawo. Nyawu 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 nyawu. Hey. Hey be be bekunjani emsebenzini? Oh emsebenzini lona bengeve kumnandi. Yazi yonke into ibinyakaza. Emsebenzini bekumnandi kuphithizela yonke into eyenzeka Themba. Ngendlela bekumnandi ngayo. Hayi ungafunga ukuthi hey. Hawu Themba. Oh bekumnandi. Nathemba bekumnandi. Ubona wonke amagama ongawasebenzisa bekumnandi. Themba. Ngendlela bephithizela ngayo Themba umuntu ebekwazi umsebenzi wakhe. Yazi uyangixaka. Ubumnandi, ubumnandi, ubumnandi. Oy isephathini kumnandi. Isesontweni kumnandi. Isetoilet kumnandi. Ukumfundisi kumnandi, imina kumnandi. Isekhoneni kumnandi, namakhoneni nwa nihambe emakhoneni nihambela ubumnandi, emakhoneni kumnandi. Themba usungaze ungicabangele kanjalo. Angithi kumnandi. Thina sembe ku right ke. Ya, ya beku right. Hayi kumnandi, kumnandi, kumnandi. Uzobuza ubumnandi. Sasithemba njengoba ngibuye emsebenzini into engiphatheke kambi nje ukuthi ngihlangane noMakhumalo. Uqolwe We. Awuzafa uMakhumalo, kaze uphethe ziphike namhlanje. Ngithemba uMakhumalo uqolwe imali, umuntu umumbe ebeyibiza ngomfowabo. Hayi mina ngiyazi lento ukuthi kwenzakalani. Uqolwe imali. Webuyi. Yazi lezi zinto seyivamisile la empilo. Kusho ukuthi ngempela ngempela umuntu ngelinye ilanga usokathi uyahamba la emgwaqweni akhuthuzwe anda. Ungeze anda. Kaze ungafika ngempela uthi uyaqamba uyafika ekhaya uzwa kusekushaya umoya nje, kushaya umoya, kushaya umoya. Awubonanga kuyo. Kaze ungathini ngilanga ngithi ngiyafika ngifika iphenti lingekho. Awu. Ah mina sengijabe noma ubugebengu umngane akungcona kunamfowethu la. Kodwa Themba nami abantu bayangikhathaza. Ngoba phela abasenanembeze labantu abaqola nezalukwazi phela nokhumalo semdala futhi nale mali nje ayitholayo kahulumeni impesheni encane ukupatanisa nje ngiphatha ushukela bafuna le yempesheni. Uyahola impesheni bayayitshontsha, uyahola impesheni bayayitshontsha. Into nje enuka kambi la endlini angilazi ukuthi iphunga lani ngizothi yini nje. Kuyanuka. Ozala, ozala. Ngiyakubona nje ukuthi ufaka isudu ufaka uthayi. Uke wadlula ngasemanzini. Awukahle boy, ngayi emsebenzini ngagezile. Ozala. Awuthi. No, mhlola wami. Awuphenduke. Ake wena. Themba kodwa leli phunga phela alipheli. Manje ungiphenqa izinqa manje. Unami kuphela. Phela ngifuna ukwazi liphunga livela Themba. Futhi leli phunga Themba, yazi linuka kambi. Linuka okwe. Hey, ngama ngazi fune. Yini wena mathela sinki nje kwenze njani? Angithi ngibheke iphunga. Ho. Iphunga kusinki. Ayi awuhlehle, awuhlehle Themba, awuhlehle. Hawu. Ngifuna ubheke into zami ngo. Kodwa ngithi angizoxolisa shuthi lapha sekuqhuma isitambu. Oh Bongo, kunini le? Bongo be careful uma izinto engadini. Ah cha, bengayona ingadi usho ukuthi toilet lami blockile la. Oh nangoku Bongo futhi. Ngicela wenza kanjena. Ngicela ungiluse yelo pipe ke before iphunga ligcwala yonke indlu. Abantu bazothi nje Bongo kuthiwa bayafika la ekhaya kunuka indlu. Isinuka nje namanje. Hayi uBongo uzolungisa. Ilungisa baba yes. Uzolungisa into zakho ishaye iphume Bongo. Ungazi uzala. Uzalana. Bebe ngicela singale. Oh singale. Uzalana. Le manje la sengenza iphutha. Iphutha lini? No nginginginosizo engicela kuwena. Oh ngifuna ngikwenzele manje. Manje manje. Sengilahle iringi. Oh unazi nje Hayi le ringi. Iringi kabuyi ilahleke ngephutha. Hayi busho ukuthi ubuya sena ring. Ukhuluma yini Bongo? Hayi ubekade ethi usho ukuthi ubuya ngamvumela ukuthi ayolungisa izinyo uphethwe izinyo. Uzoba right Bongo yes. Udokotela nezinyo izinyo izinyo. Izinyo. Izala mlungu wami. Ngiyabona ufuna sifihle le ndaba. Kumele phansi. Mina bengathi ngithi ngicela ukuthi ungibhekele iringi. Hayi ungasahlupheka kodwa ubube yabona njengoba manje sulahla iringi umuzi wakho sunesinyama sodwa unkosikazi uzohamba ngeke sathola nabantwana bonke nje umndeni isinyama ufuna kugezwe. Ayikho into mina cha ungahlupheki kunomuntu engimazi wamhlaba uyalingana. Ya Bongo Bongo. Lalela umuntu uzofa Bongo. Noma athi umhlaba uyalingana. In Mzansi, we love bringing duos together in magical ways, just like bread and chips. The crunch of Mzansi childhood. My coffee and cremora. Bundle of joy is on top of it. Like Iquicho and rugby. Like family gatherings and my plastic containers. Like dance challenges and beyond. Mzansi's duos don't stop there. Bundle and chunks, Sunday in 7 colors, the plastic and auntie's couch. Hey, clap and tap, taxis and panya panyas, even pap and flakes. But F&B and Pick and Pay coming together. Noma uhalf noma uketshezi ngicela uyeke yonke leyo. Iringi ayikho kamhlaba iyalingana, iringi ila endlini ingene kusinki ngicela ungitholele yona angaboni ukuthi. Uyinto ongangitshela ukuthi ila eduze iringi. Musukumemeza wena into ongizela ukuthi uyithole iringi ubuyi angaboni uyilethe kumina. Okay, awufuna bona. Angifuna bona ethole iringi. Oh. Lo muntu wamhlaba uyalingana siyeke ngoba thola iringi. Bongo. Thola iringi. Ngiyibheka manje. Awu Kotisa kunento ekulahlekile. Oh hayi, Bongo ungakhathazeka kulutho baba, khuleka, khuleka kulutho. Oh hayi. Oh Bongo, kancane sisikhuluma. Yazi Bongo ngibeke iring la kodwa angisayiboni ishonephi. Oh uThemba kade No, uThemba thula. Lalela la ngidukule iring la ngibeke senkinga. Cha ngichaza indaba yering ukuthi uThemba. Bongo ngicela ulalele mina ngikhulume ngiqede. Cha kungcono uqale ulalele mina ngoba le kaThemba ibalulekile. Angifuni ukukhuluma ngoThemba. uThemba uzophatheka kabi mangabe ngiyazi ngilahle iring. Ngicela ungithoyile. Angishiyo le ndaba engikhulumayo ukuthi njengoba iring nje. Bongo ngicela ulalele mina ngikhulume ngiqede. Oh uthini? Bongo ngilahlekelwe yiring. Bengiyibeke lapha kusinki manje angisayiboni ishonephi. Mase ngiyacinga nalapha phansi angiyitholi. Ngicela ungithoyile yona ngaphambi kokuthi uThemba abuye emsebenzini. Oh angizokutholela. Ngizokutholela masingele. Ake ngiqedile iqala lesitamkoko ngaphandle. Kulungile baba yezwa. Linde uzongiphulela isicabha. Linde baba. Oh ya ya. Awu ngaze ngafika eh. Wentombazana ozama ungiphuthuma ngojuice. Hey sekade ngihamba. Uxolo bhuti asazani kunje ngizothi ubani? Ikhona kaThemba la? Ehene ikakhona kaThemba la ekhaya. Hayi ke. Ukhuluma nobhuti wakho omdala ke la. Hayi hayi uThemba kanabo abafowabo. Ngiyaxoxa ucela ngiphumele bhuti. Wentombazana. Hayi ngicela ngiphumela bhuti. Usile kahle ekhanda. Hey wena. Hey wena usile kahle ekhanda. Hey wena ukhuluma lokuqala uyisebenzi wena mani. Ngizokubiza amaphoyisa yaso. Hey ungaxosha kanjani? Ubanike lo. Imina weKotisa. Awu ungena Bongo. Ngena du. Webongo. Iyakho. Ngingaxosha isigebengu nosibuyise endlini uthatha kahle ekhanda lakho. Oh hayi hayi Dube akuyena isigebengu lo. Usho ukuthi uDube isibongo umfowabo kaVilakazi uThemba. Bongo ngikutshela kangaka ukuthi uThemba kanabo abafowabo. Dube kahle sisakhuluma. Cha uqonda ukuthini lo mazi usengitshengise nophawu la ngapha. Uphawulani? Uphawulani neBongo? Lo labanalo kaVilakazi. Bongo lalela la ngidala ukuthi uThemba kanabo abafowabo thina sihlala sodwa la ekhaya. Cha kahle usho ukuthi unophawu enqeni phenduka Dube. Wenza hey wena silimi. Ha? Ngitheni kwana ngikhuluma lapha eminyaka? Hlukana nami. Angishongo ukuthi ungangibizi ngoDube. Awulazi igama lami ngitheni kuwena? Ngithe ba igama lami. Uthe wena ngithe nguBrastive angishongo njalo. Kodwa uthe ithi Brastive. Uthe wakaDube. Ithi Brastive. Uthe wakaDube Brastive uthe wakaDube. Lalela. Ngiyakutshela ke manje. Indaba kaDube iyeke eceleni. Isibongo samama leso yezwa. La ekaVilakazi angithi ngibiza ngoVilakazi. Brastive Vilakazi isho. Vilakazi veza izinqo kodwa kashesha bona. Lalela la wendoda. Ngeke ngisuke le eNewcastle hambe ngivezela abantu izinqa la uyangizwa? Sezwana? Ngicela uthuleke kusukela manje. Wena ke ntombazane kangitsheleke ubani ke wena? Mina nginkosikazi kaThemba. Futhi uThemba akazange ngitshele nabafowabo solo sashada. uThemba usukela ubuqanda uqanda umfana nawe. Ah uThemba impela ishimane ngempela lo mfana. Manje usho ke we mfazi kaThemba uphi ke yena uThemba? Phela uThemba uyasebenza kusumahlalelo usemsebenzini. Oh uyasebenza. Mfoneleke phela umtshela ukuthi hayi bhuti omdala ukhona la. Shesha ntombazana shesha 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 shesha. Uyazi Dube nawe wenza iphutha ngabe uveza izinqa lento ngaba yikho. Wendoda. Yazi ukuthini? Sengizoxabana nawe ke manje. Ngithe hlukana nongibiza ngoDube angithi ungizwile. Okay Vilakazi. Wena ke ungitsheleke wena njengoba ngazi ukuthi wena okhuluma kakhulu la endlini. Yini kwenzakalani? Uhlala kanjani la ekhaya? Oh mina njengoba ubone lapha lenhle ngaphandle yami usho ukuthi ngumuntu osizayo la ekhaya angiholi kodwa kodwa nje ngumuntu obamba ngumuntu wamatoho yabo. Umuntu wamatoho. Yeah. Awuholi. Hayi la ekhaya ngiholi ngaphandle mangibambela amatoho. Iyona lento ezo ukuthi ngoba uholi isikhwama sami ushiye lapha. Oh. Ngiyasola amatshe nawe Dube. Ngiyasola, hey lalela. Ngiyasola isikhwama. Sina bo dadad susa izandla. Yabo? Oh. Mase uzibamba kanje? Oh. Mase ulandela uplastic. Shesha ke ndoda. Themba. Themba. Kunomuntu la endlini. Uyibiza ngomfowenu. Uyangidelela ngeke ngikwazi mina ukuyimela lento. Ngicela usheshe ufike please. Ngeke ngikwazi mina ukuyimela lento. Bese bengivezela izinqa la bethi ungumfowenu kunophawu einqeni elifana nolwakho. Ufakwe ubhongo endlini. Please Themba, ngicela usheshe ufike bandla. Uyangidelela. Okay, bye bye. Webongo. Bongo. Wenzani isinki? Wenzani isinki? Ushuthi bengizama ukuthi ke ngibheke nele ring manje. Azange ngithi ring isinki mina ngithe wena ingidibhele iring. Manje uyamuntu omshiya ngale mina ngenze njani? Oh, angiboni ukuthi uyingozi ngoba kusikhona somkhathi. Lalela ke qhubeka wenze isinki uzohamba ngekuyo ngohlala. Angisho vele no Vilakazi uyeza. Ngiyamesaba loya muntu. Hayi ngeke enze lutho bangila eduze. Ya ke ntombazana ngakusiza ngani? Yini ekwenza ukuthi ucabanga ukuze la kaThemba? Awu. Uthi kwenze njani? Ngithi yini ekwenze ucabanga ukuza la? Hey, phela kusho ukuthi memeza ngiyakuzwa man. Hawu, inkinga nje ukuthi nginamadlebe nje angiphathayo kancane. Hayi. Cha, amadlebe akho akuphatha kabi ngoba phela akubona kadokotela. Hayi phela. Akusho ukuthi sengincenga ukuthi ngisize wena mina ngize kudokotela la ngizokwazi ukuyilungisela umsebenzi wami. Khona awungitshela umgodla godla lewani lo. Yabona umgodla godla owami yabona ukuze uma kudokotela angahambi kahle ngikwazi ukuthi ngisheshise ngiye kuyena. Oh, uza kudokotela ngaphandle kwe-appointment. Ah, phela lesiphukuphuku sadokotela ngithembe ngithi ngenze i-appointment. Salo singishayela izitayela singishayela izitayela. Yikho ungibona ngilana nje. Uyabona? Phila impilo yakho, eh? Rusty, uyambona nje nawe. Thithoni shu. Awungitshela, waze kanjani ukuthi umuzi kaThemba lo? Hawu. Phela ubafo awufake lapha leni. Faka lapha. Ubafo phela ngokukhula kwami ngangimazi ukuthi uzoba ufuna ukuba udokotela, yabo? Pho ngalokho. Kodwa ngabona ukuthi ingqonjwana yona ngeke ifike kudokotela. Into angayizama nje angazama kona la kuma furniture shop abe o salesman angazi noma be rep noma into angayenza. Waze kanjani usebenza esitolo sefurniture? Ha, uyabona mina ngitheme ngehla. Ngabona mawehla la eBria. Uthi mawehla eBria. Nanka amateksi aqhamuka ezansi. Ngangena ku Alice Street. Kanti ngangena Alice Street phansi ngangena ngo Gardner Street. Theme phuma ngo Gardner Street, qhama sengibamba ngo Fifth Street. Theme ngijike ngathi shay, ngaqhamuka sengiqhamuka phezulu sengithi Gardner Street. Nanka ama furniture shop ayinqwaba la. Ngabona ukuthi lokwakithi kuSamuela ngingakuthola kalula. Sebethi ngiyangena komunye la kodwa awusebenza khona ukuthi nje akekho kwamanje. Yabona? Iyona ndlela engimthole ngayo kubafa. Webongo. Uphi lo muntu ekuthiwa uveza izinqa la emzini kababa? Ngisuke emsebenzini kuthiwa ngiphuthume la kugcwele izinqa endlini yami. Unkosikazi uyangifonela ukuthi kunomuntu la endlini umvezela izinqa nawe ukhona futhi kulezi zinqa. Cha cha cha. Kube nephutha ezinqa ngiyazi mina uhlala phansi. Hlala phansi. Ungathi angihlale phansi ubonakala. Yazi ushuthi lana kunomfowenu ofile. Umfowethu? Bongo mina ngingahambe ngisukela insolo labo emgwaqweni nje la emzini kababa. Kuthiwa omakhumalo babanjwa inkunzi la. Hlala phansi. Cha, ushuthi ngophawu lonalo kwaVilakazi lo la enqeni ungivezele umfowenu la. So ngibonile owakini impela. Yeah, wawuyibona phi izinqa zami? Oh, shuthi so wakhohle isikhathi sasibhukuda nawe ebhishi. Iringi. Awungeka ngendaba yeringi wena ungeke ebhavini. Themba nangu lo muntu ebizwa ngomfowenu. Vilakazi. Hey bafo. Hey bafo. Ngithi usebenza efenisheni kanti usukhanda ama-toilet. Hayi bafika iyona into asemsebenzini abafana bakhanda ngawo amafenisha baphinde baphule ngawo amakhanda bawakhande bawabhonga ubamba la. Hayi ungaze uphule mina hambisi. Kunjani baba? Vilakazi. Hey baba bafo hlala phansi. Hayi ngiyabona hayi. Usulekile. Hlala phansi. Hey ngiyabona ithuna lengane. Hlala phansi. Kanti uyamazi lo muntu? Oh hayi umfowethu lona komunye umama kusho ukuthi usisi kubaba yes abantwana bebekhuza. Kuza kanjani umkhumbule kade kade wamgcina? Hayi akashintshi. Uyashintsha baba. Wewe baba. Awungitshela. Wayesaphi lo yasilenda wakho la two slice njengoba usuphethe ibhaseli ngalo. Ubokhetha lo gama akho. Uzomkhathela. Hey kahle Dube lapho. Shayela phansi. Ungakwenza ukwenza ngendlela engcono. Hey, bawekhulula wena khuluma baba. Ngabe uthi wehlise bo. Hu. Shalo umfazi kaThemba. Angifika nje sengithola amadayimani. Aw. Awunasoke. Phew. Ngikhiphe. I-right nale ngubo chithekela ufele. Oh. Bengithi i. Oh. Ibe khona la. La. Oh. Oh, Bongo. Good. Kotisa okusempeleni ngize kuwena la. Osho ukuthi bengizokutshela ukuthi lo ring athi uthanga kufunela ngiyitholile. Oh, itholile. Hawu wazi Osho ukuthi wasebenza. ngibeke mawuthi ngena ngase toilet. Yabona le Itafula elincane leli laphayana. ya kunalento amagobolondo emnenke. Mawavula nje uzoyithola ihle. Hayi kulungile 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 baba yazi. Sengiyicleanile si Okay, right. kulungile. Suthi. Wenzani Themba? Uyakhumbula usangithanda unginike imbali epurple unginike ebovu unginike orange ngibuka le imbali Hayi, ubeke lezo zingikhumbuza nje mbali imbali epurple ebovu emaroon egrey ebovu imbali. Wethemba, Ngisho ngibekutsheni. ubufuna nje le tafula elincane. Wena uzubona ukuthi mina bengifuna le tafula encane wena ubufuna. Hayi ngabe bengafuni lutho. Nami bengingafuni lutho. Nami bengingafuni. Nami bengingafuni lutho. Nami futhi angifuni lutho. Hayi, bengingafuni Kwamanje lutho. angifuni lutho futhi. Hayi, nami bengingafuni Njengoba nawe ungafuni lutho nami angifuni Mlungu lutho. cha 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 asilungiseni lento. Hayi ngiyalelile ukuthi iring uzoyithola lapha. Makoti ngikutshana na ukuthi uzoyithola lapha. Thathani iring. Ubhongo. Wena kade uthumela ubhongo iring. Wo wena ubukade ubhongo iring. Ubhongo uke wathunyelwa iring. Bhongo wena ubuthunyelwe uThemba iring. Ubani kanti othumela iring? Cha, Ubhongo mangabe cha, ethumela iring cha, phakathi kwethu cha, ubhongo ungasacaca ukuthi iring ithunyelwe ubani. Kahle Uthunyelwe Mlungu. iring. Kahle Mlungu. Usho ukuthi mina ngihambe Ngifika nje usuloqala sengizwa umsindo kubanga umsindo kwenze njani la endlini ngempela? Anishoni. Nansi le ring eni. Eh, lethi ring yami wena, lethi ring yami. Kuzenjani? Mnike baba. Okay, kulungile. Okay, kulungile. Imani ke phela ngizoyikhipha iring kodwa isurprise yami le. Imnike baba. Kulungile. Ayiphumi le. Angeke ingaphumi. Ayiphumi. Ngeke ingaphumi. Indaba ungakholwa. Ayiphumi hey wendoda. Ngithe wena yeke ungibiza ngoDubi. Igama lami Nikeze nguPlastic. nikeze. Khipha iringi. Ayiphumi le ringi. Ngeke asebenze amanzi wena. Wena uzenza oplumber nje abangabazi ukuthi abakubo. Ngizomfaka imbambe. Hey lo muntu ufaka uyabona ukuthi ufaka ubhobhotshane lo muntu. Hey wona uyakusika lo muntu. I-Family Bonds iqoshwe phambi.